Lord. Shine out of our faith. Hallelujah. Lady Bishop, ndiyabulisa kakhulu Nkosi yethu Yesu Kristu. Ndibulisa uLady Bishop. Amen. Ndibulisa uTata omkhulu uBishop wethu ngegama leNkosi. Abashumayeli, abavangeli, abefundisi. Yikho emhlunjwa ngobingelela abathungu. Amen. Amen phela yabishopani. Yaba sengikhinyelezela uBishop ubaba uyaqondisa ngeke. Lento ayikhuluma nje izona ezibalekile. Amakholwa agijima ngomoya kuphela engafundisekile nawe ikhona. Ngiyangizwa sababa. Bafuna into ezamoya kodwa masezisiwe empini zemisebenzi yabantu bahle. Yabona sesahamba sisuka eVelkom sonqama lapha. Yona lensizwa. I-straight talk lensizwa inzima kakhulu ngabe ubhekile kuphathi maningi lapho sonke. Ngabe ngichaze lapha phela inyakanyaka lapha begcwala amasela. Wala yonke. Wala lo kune-straight talk. Laba ukukhuluma ngomama upasibeke. Umama ndiwakhe umama kwami. So sisuka lenceke leVelkom ngizwisho popular inceke ethu mina wa. Ngiyashuta ngenza onke. Awunankinga. Kodwa ukuthi abantu bafundise, imfundiso ibalekile. Usathane uyakwazi ukutshontsha izwi. Kodwa imfundiso bese yasala. Ukuthi mina ngokuPriest Khosi, ngumntwana kaNkulunkulu, ngingayenza kanjani into enje. Kodwa izwi sentshontshe usathane. Methanda kufunza yena, akukushilo uNkulunkulu ukuthi enze. Ayibona Nkosi. Iproblem yethu amathina amaKristu isikhathi usathane ekhuluma ngesithandazi. Ayi lesilinise la. Mama usathane, hey lalela la. Yenza u1 no2 no3 wenza ubasa nje. Oyikhaya nje siyaphiya sathana nakubuke. Kakufuna ukuxoxa kuphela. Wenze njani? Angithi waxoxa noJesu yini wena? Uma waxoxa noJesu. Wathi uma uyindodana kaThixo, uJesu wakwenze njani la? Wathandaza. Funa uzama ukulungisa into yakho wakhuluma izwi. Usathane ekhuluma izwi, wakhuluma izwi uJesu. Khona isikhathi sokukhuluma. Khona isikhathi sokuthandaza. Khona isikhathi sokuthula. Khona isikhathi sokubukela nje. Uyiyekelele. Asho njalo uJesu. Isikhathi sokwenza njani uyiyekelele kodwa wena mangizokhuluma ngizolimala umoya angiyekelele. Hayi ngibani. Uyayekelela ukuthi kulo babani ya lesizwa abasibele eBishop ngenze lento mina umuntu ovulelekile ngiyofuna izulu ukuthi ngiyasinikele ufuna ngenze account indoda ngithathe ukhuma African ngabe ngicabanga ukuthi okay ngoba manje angisele into phathi imali kunzima ngiyangizwa yabona emlazi ukindawo njengamanje ngithi ngifonele inkampani yama security bafika ukhathi isonto isonto lami ikhathwa kumphakathi uma umphathi siwenzela yonke into uyagada bathi kathi amasela ngibona befundisa emasontweni ningathukela ngabantu bashona umfundisi kukhona into eningi lelo hlaba ngazi kanjani kodwa ngifuna ukuthi ngiyaxhumana ngimele into ngicela ihlale la abona iparliament fekeze njani ingahlala nesikhali sikaDavid isibeke lapho dibeke nginamaphoyisa lapha ngithi amaphoyisa nizama ukuphatha into zema kunzima namhlanje. Bakubona abantu ngegama likaJesu. In the name of Jesus bind wenza yonke into bakuphumisa nani? Ngegama likaBaba. Naku ushwele eGolweni. Ukushwele eDulu. Kanti bakhona into ayizosidoyisa isikhathi sikaDavid. Masithi 1-2 akayi ngabheka izohlela. Abazi abantu asiyondokhala. uDavid akasabashumayela ngezwi. uDavid webulala ngentando. Bengingawashasela amamaleka ukuthi umgele wami afabulala kuyakuyo. Athi ifitani wewe. Ngiyangizwa. Futhi ngangena umuntu la madoda likhona athithizela abangubishop ambambe ngothayi ithule. Nithi hayi uNkulunkulu ngithile ngegama lakhe akathini. Ufuna ukuthina kancane ukufawula besifela. Ndoda amakhwala mina ngisena ukushumela ukushaya abantu bangathini umuntu yawo
Ngiyangizwa. Amen. Abantu ngiyafuna babheke mabheke umuntu aqaphele lo muntu simanjani uqaphele imlusa hayi ngisho nje alivela funa umbamba wena lapha kuyizizo zamandla zona lezi ziveze kubambe umqalezi zibheke kahle lapha mina ngeke ngitrise ngidala ipanish Ega shawari sundela ngeke boza bazashaya lapha sashaya kumuntu othi moto lapho umuntu amathayi moto bafele emotweni bafele nokuzuka emshini kanti behlupa kulela abantu lokhathini kodwa ngisho kulewe kodwa wayifela endlini athi amaphoyisa siyabona udubula iphoyisa kumsebuka kwafi wadubula lo yabona kwabulopho masuka ke level ko sisho lenkulumo lekhuluma ngayo umoya wamasu umoya woqobo bazokhuluma umthandazo nomoya bese kudlala phansi ihambe ayibonkosi isihloko sami silapha umthandazo uqhube akubisini kwasihlangana na eram umthandazo umoya ngintelo ilawo uzokhuluma ngalo masuka lapha mina ngimuntu othandayo ukunikela ukunikela nje it's my hope nyangisho angikhuleki manginganiki khona kumfundisi so mabe behamba ngoba bathi uwise uyahlangana nina makhona uwise kuphela ngene khanje iyazoma sekudliwa phambili mina ngizofika uswaswisha khona senginonkosikazi ke manje adlali ngakho kukhumela ubolo labanye bathela ingane mayibongo thina bonke abantu abadala nami ngiyamlalela usuku ekhumile ubolo labanye la kunzima masingene esitolo yabona ungafundiseki ubi kwamfundo umuntu singene esitolo uvela uthenga lejuice letizaleni athenga amaships lawa abiza amnandi ngibona indlela yinde akudliwe le hambe ngene ngathi ngibhakede sathi thenga ibhakede thenga lapha kwamhlo nikeze ikhadi wedliwe yabi indlince lapha izimfulu abuya sangene yabona Ngcobo it's almost about 700 kilometers from Ngcobo to Durban. Can you imagine utshela izinto zala isonto lapho zabayafana labafana nalungaphethe noma ngikhombela abathandwayo namke kwenzeke lokho uma sifika lapha aqede ukudla into emnandi bese ngene emotweni phasha bese ithi ke sakuma ishaweke ibhake livulu aqale eqala ukuzimala bathi uthembe ibamba bathi yeka lento yenza what if you could do your boy yeka lento yazi le thikuthusela ngikeka bathi Ngcobo imoto yakho wayothekile uthuthi umuntu manje nje ngale fundisa nje ufundisa impilo engakudlaweka makunomhlangano umuntu akadla ukudla kwenkonke ngombishop mase okwakhe ugcinile ngale nkoneni uyabona ukuthi uncane amathambo lamathambo akhamba lapha inkubi iphela matheza ukudla bani uzokhuluma ngomoya nje ngekhuluma bishop leyiphasa babhekene abantu bakini nyangizwe bazalwane inkolo ayithi singaba chapter 2 sizalo chapter 2 ngiyayizwa lo inkolo ifika ngena ngoKristu wasitheka uJesu ngenani ngakanani emphezulu kodwa thina mase sakhiwe sisekelweni sika chapter 2 isekelo sabapostoli isekelo singuKristu ngiyayizwa bazalwane uchapter 2 indaba zakho izinto sekuqala umsebenzi ibandla alakhiwa ushumayela phela lakhiwa nje nayi order ngiyangizwa khona isisho sithi first impression last it's either is wrong or right it depends njengabantu bafikile nje ukhona libonile ngiyizwa lo isiyohlala emqondweni wami lamanye amazwi ibandla liyakhiwa nawukwenza kwenu nabela izinto nisizane lokho umfundisi phela ngiyangizwa bazalwane nani ngenisizane mawuthola umsebenzi uma uthola amatoko uzuthu khona itoko ekhona umtshela umfundi uzalwane khona itoko ekhona nifakane emsebenzini usizo mawufunda ku1 Timothy oqala uTimothy 1 verse 15 or 16 ithi khona lapha egcineni imigcina
ngokuba balusizo lalutho. Kwenzalo ngenalo usizo bezwile kwentethe akabatshela abazalwane. Omunye akafakani emsebenzini eyinene. Ngikubuyeba lapha andukoniwe lapha. Number 2 uyikofana akaziyo ukuthi umzalwane. Uthi uyikofana, ukofana. Umzalwane lebizwa ngekofana. Bizwa ngomzalwane bese ulandela ikofana. Ukuthi uyibhalabhala eGazimende. Asazi ukuthi sinabaphathi bezifihla. Asaphathi deyini. Uzusuke egoli ufaka imali ungayifaka kweshumi uqonde egoli lokupilo kuziphakethi la. Mathambo shanga lani. Hey, nangiphethe into. Ngiphethe njani? Bishop lokukhala lawo ngizejwayelekile. Siyayazi. Umuntu owenza kahle nje mina ngikhuluma phandle ngikhuluma ngecharacter kakhulu. Ngikhuluma ngo-home affairs. Bayazi abaningi. Shumala kwami kunemfundiso ka-home affairs. Ukuthi ngomzalwane kodwa urizile la. Uyisebenzisa common sense. Ngiyangizwa bazalwane. Ngiyakuthanda nje lokuthi umuntu ahlelele ngomzalwane. Enze njani? Isekhaya lapho sibomba lo muntu sifike kuwona mngadi siphathe kahle. Silale kahle bishop. Sibonge kakhulu nyani bakhulu isiphathe kahle sakhe ngoba bese kulate umthwameni in the schedule engidlala ngidla past 5 to 6 o'clock. Kodwa ngingile ngoba bese usethe kodwa kube kuhle kakhulu bazalwane. Umuzwa wakho ne-order is clean. Ave ngiqaphela mina. Ave ngiphakani umungu bazalwane. Dino. Hayi nama ngifenzile ukudla ngizilile mangibonile into engasekeli. Hayi. Into nje bidlala. Lelifana evangeli bazalwane. Evangeli usuba yinungu ngomzalwane. Siphathe kahle azekho bidlala. Ake ngibuze. Umuntu noma athi ulambela uyakuyena efike enestable sase crash la. Akunikeza amasi. Ngicela ukuthi ungawadla indomasi ukuthi step sase crash. Step sase crash. Lucas. Hallelujah. Ukudla. Ivangeli ake sidayise kahle. Momo olungile nyawo usakudaka imali insanda ubhabathiswa ayihambe ngibonakala usukudaka imali usanuka igazi lasempini kanti ukhona enkani ube right usukudaka ukushumayela njalo lokho sabagcwela abazizona uba bajaka ukushumayela basanuka izono ukufunda iBhayibheli akusho usugcotshiwe ubaye eBhayibheli college for information yakizwa kodwa usho usunjani safune ufundiswe uqeqeshwe ulungiswe izinyawo ukwasitshela amavesi nesangoma siyawasha amavesi masihlangene ngani bazalwane thina sifuna impilo yazivangeli ihlala la ngiyakwazi ivangeli ihlala wazi ukhalo langaba right ulibhibhisa ivangeli lakho noma ungashumayela ube namavesi we-offside. Yabona offside khona iGoleka ngo-1984 eKaizer Chiefs phakathi nesayisapota. Dangena basuka iphambano sonke sasida. Wonke umuntu waphakama. Dangena. Kanti asibona ukuthi i-offside. ULaisman wenze njani? Phakamisile. Umoyingcwele uLaisman yafelisa phakela idhuku. Noma lingayihle ikhona. Kodwa mase phakama idhuku. Lithi offside alibamba. Ukhona awusabala njengabantu abasindisiwe we-offside. Umoyingcwele uyaphakamisa udakangilaleli noma ngithi akathandaza akangilaleli ngiyamvusa ebusuku akangilaleli ngithi akazile ukudla akangilaleli ngithi akaphele ngengubo akaphisane ngengubo akangilaleli we-offside. Kodwa la uright igoli lihle bona ukahle ukhomisa uright igoli once nje kwaphakama idhuku aleze njani bazalwane alibamba noma lesikhulu esontweni esingakanani ma umoyingcwele uphika ngoba umoya will usher us to the glory land ngoba asazi into siyalona umuntu ounderstanda umoyingcwele ngakizwa bazalwane thina siyahamba njalapho nobuya asho ukuhamba kanjani kodwa umoyingcwele will usher us uthixo siyamkhona bathandekazi ingabe uJesu
bonke nawo umoya ingcwele awusiyo wakho. Yayizindaba. Musanda ukujaha izilimi imphumela. Ziyasala umudaba ngenisho. Kodwa nakuba ngomoya okhuzayo. Umoya olulekayo. Umoya okuthumela emthakazweni. Umoya ophila kuwe. Uphambi lokuphila komoya. Akakhomba uma umbishop uvela khomba wethu noma. Yokuza umfundisi nje ebeka la ubishop. Uthi hayi ngabifundiswa umoya wamasu bakuhlungu. Mathini abantu bakuhlungu. Kodwa kanti kodwa ngihambile masu. Ngihamba ngayimuzwa izimo hafu. La ngihamba khona ngaphelelwa imali esenzima. Imali yokuyingeka kushumayela le. Ayibonge Nkosi nami imali ngine ndaba nayo. Nje bishop nganikela kanti imali yebhasi uphile emva isela. Kwathi makuthiwa kudliwe afike Ngcobo sikhoba ngakuzothoywa ngesonto. Kathiwa ngiphatha inkonzo le. Uyazi ngiphethe inkonzo phela imali bazalwane is a source of life. Wena uthi ipande yesonto ithi ondaba mina ngihamba yesonto it's a source of life. Akekho imali angana ngayithini nangayithandi. Unamanga kodwa uyithanda imali. Ngoba lapho namathithi imwaba yena uthi mkhaya uzobona la. Ngoba awude ayithanda yini. Uyazi ngathi kushunyela ngithi ndondo yedumuthi. eZimbabwe bangenile lapha ngireport ukuthi ngiyahamba ngesonto. Manje ngangireport eBedridge ngiyaboshwa. Ngizokwenza njani imali ayisena? Wathi kuphela manje ukhona uNkulunkulu bazalwane. Ukhona ngomoya bakuyashumela manje. Sengizofunda i-reference. Uma ngifika lapha ngihlezi phansi. Ngithuka Nkosi nabantu bayajabula basasho ngoba bashone emuva. Baya phambili ngiyathi kwale iyashona indaba ngizokwenza njani. Imali ayijani? Balokethela imali mina ngeke ngikhipha ngokhona ngoba kathiwa hayi wokhipha unganami. Wokhipha ubheka ukuthi imali obhaka ngibona. You need to budget the bill of money. Now we're going to the office of Matan, from Khuleka. I'm all money in time. What do you provide when I have peace? I know was. What you ate, says your daughter, in Gondipuma. This you call about Matowas. Wasusa Mfundisi umuntu wenhlanje lapha eZana ephume emhlanganweni osephansi embusini uthi thele sengena ethi umoya engcwele wathi akayeZimbabwe ngithubekwa yini eZimbabwe uthi ekhaya ezinangu umuzi wami la so ngihamba nabantwana ngapha ngibona iGP uyazi mzalwane ngaphuma ihlavu ngathi uNkulunkulu wenzani wathi thina ungenzela nje bengiyekhaya wathi angene la ngithi uzolanda mina lezweni lami akho mali kuyabheka awuse700 imali akho mali ngathi lalelake meko manje angisashumayela sengathi akatheni athamula sa awushumayela uqede ingondaba enza ibada ngizawukho yahamba manje ngibheke manje ekhaya sahamba naye basho sengizoboshwa masiphuma ngeBedridge sefunele singene eMthwalo yayizolo sabele ngePlumtree imoto yaphela upetrol sesizongena eSouth Africa Randburg ngoba ngathi ngiyakhipha le yami ngathi iyabika ngathenga yabona ukukhuluma emahlobo ubaba methela noma methela emotweni nawo kuba khona njani ufuna ungabona ufaka nami ushaya amahlobo manje ngiyabona incebe yakwatalisa ngihamba ngiyothenga umgxushu wama chips ngenzela ingane zakhe ukuthi zidle ngoba manje usegibise lapha mangifika lapha ipula lingaphezulu kwerandi ipula imali eMthwalo waphela wonke wandizwayo ngizokwenza njani manje ukuba ngamandla kamoya ingcwele bamethumali Mfundisi manje ezifaka ukugela uma sahamba endleleni bese ucingo lami angena ngiseZimbabwe mangaphuma ngithi nkosikazi sesoxhumana emoyeni ungithandazela ngikuthakasela ukuthi ngiyaphila uNkulunkulu sami
sambe eBotswana, sidabuka eBotswana. Sithi masizofika emngceleni eRustenburg. Uqala ukuthi ngipick up bese ngiyafona ngofonela umuntu ngicela ungisize. Ngiza nemoto ngapha manje inginkinga kapetrol. Isikhulu esikhona esontweni. Ungakwazi. Manje usiba ngalelo ngikhuluma ngamandla kamoya. Avela fone lathi ngebendawo fonela abantu ade bona ke ngizothumela imoto ngoba ngiyaziwa indawo. Ayithumele ngempela izohlangana nami. Lelo ngenawo amasi ngeyigwala. Sikumasa nje ijabula lendawo sikuyona i-danger zone. La ayibulaba abantu nezimoto kusimanga ziyathathwa. Angithangazi. Sithi masikhanga ke ize babe jet is very six. Thina saba yinisanisana. Ivele lemoto athi iyeza afuna jikelelo umthanda uzafa nje. Angikasazi nje lemoto athi safa. Wena kusaba ukufa namakhona. Hayi izulu lishe mohlabela ngala hayi uyaloya. Hayi ngempela noma ngeke kufresh la ngopitope. Angabona kuthanda lelo mama esalapha. Atangozi. Mchungu moyo kutinda kwa sababu ya kwa. Yazi ngeke ngene majaji namavuno. Ikwe ngene ngo ngibekishe ayigindile phansi. Afona nje hayi manje kuni imoto ngithumele. Ithi ayibona imoto enjena eGP. Nenze njani? Ngithi nakuthi wenzani mfundisi wakho? Naku usesizo ngeke. Basabana uma igwana. Ufuwa bofu. Sathane ngalazi usho imoto ayingapetrol. Umuntu ozosiza manje nangu la. Uma sihlezi madoda. uNkulunkulu bazalwane. Uthi uJesu noma nawo umoya lasiwa. Sesilambe sipheli. Ucingo lomakhala kunalo kanti ucingo inina mangithi ngiyacheka ama message kude bengena naseZimbabwe. Akabonakala siyaphika manje signal. Signal moya. 7 imali yangena 1000 2000 ilo ngingenile imali engangayithola lapha ngithi 7500. Angihlezi lapha nami ngilimele sicabanga phela ngoba ngibukele usizo ngimthumile le moto yakhe ngihlezi ngedwa. Ela sasamba sibona bazalwane. Ngizakena ngivele ngizosekhosha. Angithi uyabona gogo mangabe uzoba impesheni. Uzothi tam. Usulani ngalo impesheni. Ngoba sizoqala inamba ngiyakho. Nosula khona kuba mnandi. Nokukhuluma ngithuze batalami. Unani haleluya. Ngoba sizoqala isikhathi sinjalo sasiyashila. Namanye ukukhuluma shefana. Nabona senebese dispense. Kuhamba kanjani? Imali sinjani? Imali lebazalwane ayibengile. Nami ngabe sengikhama lapha. Ngikhama ngishaya kancane. Ngakhomba umuntu osekhona. Ngikushaya ukuthi ngifake lapha. Lo uhlezi lapha lengane nami ngihlezi lapha. Ngifaka le moto la. Ushaya imoto sifaka. What way to when's otherwise? 5 months, 5 ways on way. Ngathi faka isithelo, wathi isithelo lemoto iyabiza nje. Noma uyamala, faka isithelo kwani. Wathi uzokupho. Aw, andiwathi khadama kodwa nasela bank. Ayihwaka. Wathi labantwana, abantu ngena lapha. Ewe, ngiyabalisha. Kwathiwa kadlula. Ngathi right. Wazophila ibhanoyi manje wena ngiyabonga wena. Shaya. Ati ngabe kawuse kwaphela ngaku uyithathe imali. Ngithi umoya ngibonile lezini imali. Uthi plan thumela ibaba. Mfundisi khona befundisa kwenziwa izangoma bekhona basebani. Ngisemkhulu ebandleni ngengaba mkhulu. Ngiyabazi ukukhulu, ngiyabazi ukuphatha. Ngiyangizwa ingaba uphezulu ungamthekeli umuntu ophansi. Okuzwa ukuthi usekelele. Hallelujah. Ngigama kaJesu siyabonga abathembekayo ngokushadile.
laba ngashakisa ubabona phansi and usuthi ngithanda indoda kabanyana akuthanda indoda yakho wena wathatha le nto ubeke awuthi konke abasathanda indoda yazi uyaspela sinendoda Afule Luka 18 verse 1 Mthanda umele ireference hey yakala shona ngesikhathi sanje awuthatheka ngiyafuna ubani ukunuka kwakho wena ngaka hey ngithole ufuna ubani yazi umuntu njani uyafuna umkhawulo umsebenzi ngiyabona yazi umuntu ngiyabona umfebe isidingo ukufuna umuntu hayi ngiyabona meshaka manje wena ugulayo ufakuthala wena awufuna ukuthi funda njani Luka 18 verse 1 yes wabalandisa umfanekiso ukuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangani yile lami lithi njalo bamele ukukhuleka njalo bangaphezi ngezwe amen umkhuleko nama segments nama stages ake ngitshele manje sathi ngena ngendlela ngiyibonile isegment yokuqala i-adoration la obiza khona uNkulunkulu ungaceli lutho umtshele ungakanani wena bangwaqala nje ukungena emthandazweni baba abangizonda Jesus mighty God amakathi uyabhayida isuka ungwanele bona wena uDavide uthi bayami bahlakaza umthandazo uhambi kanjani umthandazo akengibuze uNkulunkulu mazi naliphi igama akukhona Jevanisi uyaphinde bobani ngifuna ukusiza ngokuthandaza uNkulunkulu ukwazi ukuzizwa zakhe ekhaya musu njengokhulu wakho ukhulu wethandaza ingani umthandazo wakho engaphendula nxa ukhulu uthandaza nawe ndaba ukayiphendula umthandazo wakho uthandaza ngendlela wrong haleluya ngakathi indaba sona sesimehla bo uNkulunkulu wathi njalo wona sifundisa amagama kaNkulunkulu uJehova Nisi uJehova Shalom uJehova Shah uJehova bani Tikeli uJehova awasho wakhe mbona uJehova mbisa amagama ayibholoza uphinde where is all abantu bemthandaza ngithanda lapho uqala where is all uwena namhlanje uwena phakathi ngibe sengithi umuhle Nkosi ngithi ulungile Nkosi uyakubekezelela ekuthakathana angithanda kwamboza lenkosini ngathi bayolobona uqala umemeza ithakazelo kuba yekubiza uThixo futhi iBhayibheli sikunikeza bongazi kwenza uBhayibheli xa unikeza amagama kaNkulunkulu ofuna ukubize ngabongathi usikholoza simehlalo ugama lwentaba lokuthina intabele engaziwazi bona phezulu entaba kaNkulunkulu ezivela ngeke uyayizwa indaba ngiyabona okunathina umuntu awusho ukushoko kwakho ukubona ithandaza kaNkulunkulu indlela umthandazo segment oqala umnikeza uNkulunkulu udumo yabona badeneza nje qaleni ngithemba ngihlezi la ngeza uzubuya umqobo iBhayibheli lithi you need to meditate ube nesikhathi sikaNkulunkulu kodwa abazibahlale kanjani babona bathi baya meditate kodwa khona igama beza ngalo bethule kulesithixo sakho nathi singabazalwane khona isikhathi ukuthi ukuzidle ngoNkulunkulu ube sekukhoneni kaNkulunkulu ukhohlwe izinto ezingakhokhela ukulwenza ukhohlwe ufoshini ukhohlwe ugesi ikhadi ukusekukhoneni kaNkulunkulu umnikeza udumo yamtshela namaserafina enze njalo uphinde uthi Nkosi wena izulu isihlalo sakho kanti thina umhlaba uyisenakelo sikabani umtshela yazi ayidinga kuwe hayi izicelo zakho lezi
usuke lapho uthi baba uzala kwi-confession uyahlambulula uNkulunkulu baba ngingumuntu ngisaba kumala bethalaza lo-2 wathi mina ngiyanikela ngenza lo umjuda nobani khona wahamba ethola impendulo akayitholanga wathi mina ngiyanikela ngiyahlambulula abanye umsebenzi bakela uNkulunkulu imisebenzi yabo aningezongela yayizwa lo wangayithola impendulo lo wathi inkosi ngingumuntu uyangazi baba imizinto yami noma ngiyashumela ngiyafakaza ngiyadumisa kodwa ngimubi phambi kobuso bakho ngiconfess your sins as much uya kumfundisi uMbishop kodwa uNkulunkulu siyazazi zumthwala uya lapho ubona umthwala yasinda inoti ubese kodwa uyayafica emthandazweni ukuthula bazalwane amen usuke lapho haleluya usuke lapho siba ngomthandaza uJesu ukhuleka kanjani ushwele lapha ya with thanksgiving angijabona akukho umuntu ozondana akukho ngemali yakho edingayo umuntu ozalisa isingane yakho omqalisa emthandazweni uyobonga uNkulunkulu manje uthi Nkosi ngiyabonga umuzi kwalo utshela thina la usinaba ngomuzi kabantu abasana bekhaya sidla umsomulo sidla nandos uresti kekaki bese sidurestati pizza umuzi wami this umuzi wami that we don't want to hear such things but we need uNkulunkulu even thumana ngaphutha wena bonga uNkulunkulu ngaso udumisa uThixo ngaso nyangizwe bazalwane akwazi uzoyimela ngoba ungazi ngini nami nomuzi wami nomuzi wami kodwa lezi zinto zokudumisa uNkulunkulu kuba khona ungenazo idingayo mawuyimela phakathi engabe ngikhalele ukuthola kanjani wabuza umuntu menge uyithola kanjani kuba khona bayithola ngendlela wrong bathandekayo ngigama likaJesu Jesus mighty God sengiyasebenza bathandekayo uNkulunkulu uvula iminyango umsebenzi wothola uvula umnyango ozobonga baba sikwazi siyodumisa thina Jesu inkosi ithala kwethu kulelani ngaphezulu bese kuthi lapho egcineni imazi uqala usubmithane nje baba nangu umuzi wami ngixakwe ingane zami azingilaleli zibusa nabantu ngiletha kwena ingane zisibusise sivele enkosini ungathi akosikhotheni baba badlala ngababusa nabantu isibusiso lesi osikhotheni ukuthi nibacaphele nabo mama amagama ema-18 ngane funa uqaphele igama ulisho enganeni speak the blessing enganeni noma ngoba iyabheka uthi ngolu mshumo lothatha ngikho udokotela ubonke ngipha kodwa unikeze ngoba izwi lomzali liyadala ngiyangizibingozi ingane mayingezanga kahle ngoba ingane kaThokoze vele ikhali ibheke phezulu olobheka khaza bayise ngoba ngoba ikhona ibhalo elinani ibhalo ibheke bathi komba yini ungakulinge uthi yengane unekhanda elikhulu futhi uyinkosi kodwa never say such words enganeni ngoba ayahlala ayahlala nasengqondweni yami ingane iqala ukuzwa iseseswini no4 months iqala ukusense ingane how much more months is there uyazi ingane ikwazi ukusenza amanhlabeni ekhaya angazi mhlawumbe ikwazi leka phansi wale ekhaya mangaphambana lokuthi senibongela awuphambana ngoba mebefika umtshela ka baba awenzanga ungakutalela lalela akhona sokwena ngoba yini khuluma kahle ngendoda kabantu ukuba iziphimo zokwenza njani uzongile nomntana uBishop awuhlala naye asifana umfazi omhlaza umuntu onesifazane kumbi Bishop Dube umuthi hayi kusasa ngibonje ngitakuxolisa lapha lalela awuqala ubona kaxolisa ngoba ngoxolisa uyafanela awuqali baba last year wethu wani namanje saphila zokuxolisa ayifika into ethi kuthanda mlangizwa
Utshela indoda yakho lo. Unomoya ingcwele. Wesi mangeke ibhokisi seni. Mama ngeke ibhokisi kulo. Ngabuza omama kuthini wena? Uthi umama kade mangeke ibhokisi lengane yami. Noma noma kabani uthi ngathi ngiyangena bakhona inkulumo ekhulumayo masengena ibhokisi lizoba phambi kwakho. Elama wakho, elama baba wakho, elama mfowethu. Konke ekhuluma kwena walala mfowethu. Walala uma ngimhluphi. Oh yes. Nendoda ebihambile ngihloniphile ngezwe bonke. How much more must we hlumela sina? Umuntu ekhuleka ekhala kanti manje ukhaliswa ikanga yezandla ebefanele njani? Uyabona mhla uhajele noma engena umama uthi ungangumenzela ngani lutho noma ungangumenzela ngani lutho nomndeni wakithi umfowethu akemkhuzanga ona. Umuntu uyakhuzwa bazalwa noma engezwa. Speak the word of this kakhulu phezulu kwakho. Emfowethu ngendlela ohamba ngayo ayimihle. Musukuthula. Musukudabuliswa nje ungena koshekazi gogo. Uthi ngane ngiyaphatha iphathapi. Ingane yakhe ingene ifake yonke into lama luba amancane ngathi ohlala umoba isimangaliso nje. Awusho lutho. Uyazi indoda masihambe kwena indoda. Are you aware of that? Umsebenzi wezwa kanjani khala? Nami ngizalanda bathi ngiyadlula kanjani. Ngibone imbuzukuza amabhodo. Kwenzekani? Athi wemfundisi ngicela ungangeni lapho isekhaya kwami la. Ingane ayikhona emzini kababa. Umoya ingcwele bazana kwenza umsebenzi emzini wakho. Uthula uthi umoya ingcwele uzothi fathula umoya. Khuluma. Noma ingane yazala khuluma. Mntana mangijabulile ukuzala ingane. Angize njani? Ingane mako wayiphathela ingane. Ngitshela namhlanje uzoyithola esibili. Kufuneka iphathe ingane ingene. Inuka intombazane iphelelwe yi-hairstyle. Izokushuka ingane. Isakise eklinik. Ivuke ebusuku ikhaya. Ulala ngathi awuzwa. Uvuke phela masuku bese ngiyayithanda. Uphindile ekamele lakho ngoba lokho njani? Mama uyisesethi. No. Bathatha. Gosh, kuzesibili, kuzesithathu, kuzesine bese yashona eshekazengane. Ayimfele ukuthi ingane zakabani. Usuzohlala nemhlambi lapho masikhulile usuyikhulisile. Sesawetayini. Awuqala masekhuluma kanje ngotayini. Ufuna ukuthi ayabona balekisa kuleta mzophasha. Bekuzobhala ukuhamba. Bekuzofika phansi. Uyabona ukubona amasambanje wohlala baba uyabona bazalwane ingane zifundiseni uthi uthandaza ungathandaza umthandazo onecala. Haleluya. Umthandazo ukujeni ukugidwa zingane engawuyibambululi ngazo. Oh, thank you, Jesus. Nami nangahlangane ngathi lalela lapho ungangeni. Uthi ulokuza upresident lo oqala wendlela. Wathi ngeke yabona ingane ziyakhuluma ngisho ziyaphoxa. Ngaphoxa. Dadala ukuthi akumile ngathi khona yebo ngiyazi. Walalela ngithanda nje la. Ingane ngilama. Angaze ngifuna imali yakho. Angaze ngifuna imali yakho ngizwe. Mina ngihola ikolo la. Uyabona ukuthi bekuphoxa ngathi ungagoba. Ukhululekile kodwa abantu izalana. Ngoba kangibuza umuzi ukuthi kodwa usungaba yifethi. Wonke umuntu wethu befuna ukuhlala ngalo ubhala wena. Impewu inamandla kulesizo. I'm very sorry mina makhosikazi. Imbewu inamandla manje.
Isizwe umbhede ulala ingane. Hey, Nkosi yami. Uzala ingane zabakoba abahlukene. Ngelito njalo emangihlamisa la masithathu. Wekhokho umtshela. Ngengane zendodeni kodwa na. Hey, ntanami indlela sesemajadini. Ngoba awukwazi ukukhiphela udadewenu ummese. Awukwazi ukukhiphela ubhushu udadewenu. Nizalwa ndawonye. Nizalwa imbewu enjani? Uyakhuzeka ngoba igazi enjani? Ubona ukukhiphela ubhushu nje hayi. Anizalani ukhokho funeka kakhuluma iqiniso. Ngoba umbhede awuyisisa unamandla. Nginengane. Negula lami likushumayela. Nkosi yami. Nyangizwa. Ngalithola kwamajodo. Kodwa ngeke umkhonyana ngeke usibani. Manje umuntu lesibani ngeke singaphetelana. Ngiyazibona ngisheshe maqoqa amaphendi kwakusekishini. Lalela mina ngikuphelwa ngadalela. Hayi la. Okwesibili ngikuphelele ukuthi ngahlawula ngezawe. Lokho ekhuluma nje mina ngizohlawula. Safika lapha intombazane eseyihlawula wabeka bayiphophotela lula. Eyiphophotha yafaka nje izinto zakhona. Yafana nomgwaqo ongakubo. Yongena sayishaya imali. Senze njani mali? Ngoba ngiyayifundisa indaba ye-home affairs ukuthi umuntu akenze kahle. Njengoba ekhuluma nokuthi uyabona zamfakazela. Sathi masifika lapha basuka bonke bafanele befake izinto naye. Base kungena lo. Bangena base kuyivoshana. Yakuha nje yona mazibani. Bathi wabuyena ngelo. Wasethi ugogo kodwa baba ngeke ucindezele kubili. Yilo khona nalo usasewenzela. Cha. Sisimsiwe nje. Lo sizomhlawula sizomlobola. Good. Ungabi nesithembu khona. Sithembu sabantu abakhona. Amasulumane eBhayibhelini nonsense yonke sisimo sami nje. Muthi ufuna ukufela la ufuna ufaka isizwe uyofaka iOld Testament. Umfazi uba munye. Isahlukane somfazi siyaka befamily. Unelungelo lokuthi wenze njani? Kodwa ngekheche encane la. Hlala. Angisho ukuthi nima kwenzekile izima ifani. Ukhulu hlala kwendoda sijoyina ubhalo wethemini. Yona niyobeka imali nizowanikhona nini. Nizowanifakaza ngoJesu la. Sasi uyahamba. Ngoba imali unjani? Unomshintsha amasudi nezimoto nje. Uwe nawo lo masudi akho ushumayela awunamali. Ngijabulile ukuthi unemali. Kodwa vele kubona le awubonakala umphumela njani? Kungalokuthi uhluleke sona kanti ungini. Umuntu uyashada nebhola wenze njani? Ngihlale 13 years kade ngazi isono ngahlala ngavele wenze njani? Ngisinisiye ngihlale nesono bathandela nezithambile. Wena ngisileke nje la. Sishubana abasafana nobhanana. Wabula sathi ngizi namhlanje. Ngidlulela umuntu ufike ekhululela. Naya khosikazi. Musuku umuntu nesifazane azivama la. Azakubamba manje. Azwaza njani? Hey, something cool lapha le. Nendoda abazokhisa nishebulu mfana. Ishebulu leli ngifuna kakhulu. Ayibonge Nkosi. Uyabona nendoda. Indoda evele ithanda uma ifika kuwena. Noma ihamba. Awunaso isikhathi ukuthi ngizoshela umuntu wesilisa ngijabana idimoni. Abunyawo nempama bese siyakufundisa. Unforgiveness. No way. Umuntu enhlizweni ungathethele umthando ngempela. Nangizwa umuntu enzondo umthando wakho njani? Oh Jesus.
Ophendule. Nokunganikela. Yabona baba, ngiyabheka la. Ngingisize ngelanga, uNkulunkulu ngisize. Ngibheka nginikela. Lapho sombele ukhona udokotela. Wathi ngeke uNgcobo ngiyakuthanda ngehliziyami enhle. Kodwa you waste a lot of time sombele. Ngafunda ukuthi isonto ngisho ngikhiphe. Kodwa ke ngidlula ukusebenza, phela kufanele unikele wenze uthi nenzalo. Sashona umhlobo wami. Ngithi hayi sesinikele imali yakhe bandenza nje. Isho. Kwakhona zishaya ihlehla. Yazi indoda ingana nje. Ivele yokunikela ngokuthula. Yipa. Isikhathi sikhamanga ukulela khaya. Uthatha lofrana. Uyindoda ukudala mama. Lana ngibonile ke ngobheka noba ngimbele. Yabona ukuthi uranti ubona ngoba ngidela. Imali yona uyizwenze njani? iBhayibheli ithi bonke umnikelo. Asona isona. No Jesu wakwazi ukuthi soyinikela ngemali ufatile. Uthengani umnikelo wezalikazi. Sakazi masithengani sesiphile enkulu. Kulungile ukuphelezela izalikazi. Ngeke nje mina ngiyindoda ngingaka ngizonikela imali esakazi. Why don't you do a proper budget? It's okay, I see. Ukhipha imali yakho ibeka. Udokotela uthi ke you're wasting a lot of time, almost 2 hours. Thema sebizwa, babiza lapho. Asesiyelisile. Abakhaja, nekanjani? Libenzile. Imali engango 1,500 rand. Dokotela uthi nakusho. Phinde nelini. Bathi abantu ulungile next time this. Ngizokuhlonipha. Wes. Wenzeka yini? Tayenzela ingakho ukukhathela esonini ngoba ulungu ukhidelele ngeke uthula. Sasa kuyokusebenza ukukhathela indlu inyawo zokufika uyiphanyaza. Kwavela wathi ngine shawu 10,000. Zaniye ngeke ngibefike yenza. Banimanga. Wathi akimali nenza imali 2,000 mina nginikeza 10,000. Ngicela uvale isonto lesi. Hayi ngizasasini sekelele. Ngoba yinto ebebeni namasenta ngithi ukuthi ukwazi ukupha amaphala la becela imali. Umuntu bebiza ngemali usuba umshaka. Umuntu bebiza ngemali baba asho right. Benze njani? Umuntu wekuthuranda awunakini. Ngeke ayenza lo nto phela ngishimo. Yazi uma nginika ngemali uthi ejilisi motel uthule. Baba langile ngizosho uyakuthuka ipha ingabo imali ifuneka ize namasente abantu niyeke futhi uthanda esondweni nami abasondweni ngani abefike ekhaya ifike nemali ingomfana wami sencane uyithatha phela ube nemali ngani lwande kodwa hayi ngibona esondweni ngibona umuntu afika phida afathi ba abese yathatha ubani bafake ishumi la 5 rand wathi ngoba amikalazi ushintshe uphele lapha uphele egaraji na uthatha ushintshi engwabeni asesontweni uthatha umthandazo yabantu yabo nje yami engenikela lapha mfana umnezi akhambi umthandazo ufike uzothatha umthandazo wami phela khona umthandazo wemali niyakwazi lo mthandazo othiwa i-Thanksgiving ubonga awubanga awufune nesikhwama ngokwamfundisi ubeke inyaweni zakhe noma ubeke altar yafundisa mhlawumbe wayefuni ngicela ushintshe ake ngitshele yazi umashonisa befuna imali akakuniki sentana ngisebenza la eToyota bengisebenza ngiyazi ukathi ngoyincane ayilalela ekseni uzokunika akunika khona usaya lapha imali yakhe idlala phansi ube namakhandlela noma yini uyithatha lapha azoyinikeza nangumzalwane uhlala ungenamali njalo ngoba uyakela ungathandi ngoba uyiqala usama abesele sabani lekhokhiwe kufuneka iyovala la uyawazi manje mama wena uzothatha la ufake phakathi nengane ifundiseni makunikele nazo zithi partake zenza yonke into hayi ingane ziyanikela kwezinkonzo zona ziyadlala lonyaka nawe uthi kana uyithenge mashits awuyithenge lutho le yakho ngoba ekathi shomkhulu ngemanager iphela umgqusho wamashits amangaka idla yodwa hayi idla yodwa we ubani ingane
I know it's a controversial statement, but listen to me carefully. In a statement,
Hawu cha umese kulokutheke uhlale emotweni yabantu ngizokutshela ngobani basesibonile into osiyibonile ufundisa abantu ngitshela ukuthi ngamphatha umese wathi unkosikazi uthanda upha hamba nawo kanti masifika lapha imoto ishayisene lo ukhinyeke ibhande wakhinya amaphedi athulele kanje ibhande alifake ba ningwafaka amabhande umuntu alifake emuva ibhande bazalwane abenigcine izinto ngendlela musayifaka ibhande ngemuva laba ufuna ukuphuma ke wemandosi yabaze emandosi la ndezo bona imoto eyishayisile inhliziyo kaBhlumba amanje ngiyabheka lapha emawuthini ngibone inwele nenhlelo ukwenza bona bezifake ibhande lamkhini usufaka ibhande ngemuva faka ibhande leli moto yakhala mawufaka ibhande bawuqhubeka ifuna ukukhipizela ngoba iyakhuluma umuntu ofaka ibhande ngemuva akuyena nomntana uzofaka isikhathi singofika akazi ubisho ubone ehlakani akazi umayini balo is searching all over umayini hey mamu bishop uqola ngizolengisa nawe ntombi ngoba wena sikhulwe nawe sifike umlungu usithathu wesifazane ingukhinya bathi abatheyeka lowo yasishone umuntu wakithi omnyama lo muntu omnyama inesibindile lensizwe udumba isesabo nomuntu nje onjalo waqonda khona uncedo ngama ngaphesheya ayibuka lapha abeke ubaya umlungu uba njalo likhona masikhona abantu baphuthuma abantu umuntu omnyama usithathu kakhulu basebenza beshaya imoto beyivula ngemuva manje inkinga nayo umlungu imoto ifuna ukusha lapha ifuna uyashuka angithi umuntu kaNkulunkulu bazalwane noma umlungu sinegazi eliwani osiyama umuntu ngiyamthathela mina umlungu idiya ngiyamthathela ngakhala hey kodwa ngaphinda umuntu bathi asicela umese ukhona nomese kwagijijole izalwane ziyithandaza ziyakhuleka funeka nalimba zafuna ukuthandaza what is God ukuthandaza omadinga kakho ufuna into ephatheka uzothi ngicabwe imali uzosiza sinawe mthandazo ngathi ufuna imali okugibela ukuthi uNkulunkulu banawe ushilo abantu nami bajayele into wayicela nginikeza imali umuntu bekhala ngendlela nginikeza wafuna usithi uNkulunkulu omunye wadafa ake ngibuze uhlala usole imali uyakhipha kweshumi ngathi nceke uyakhipha kodwa ke ngixakeke manje bathi yo ufana isithathu esinamakhukhuva i-ostrich kodwa unamali ufaka ostrich i-ostrich ngayithenga ngo-93 kalusebenza indala wetheni isingisi sithi what goes around ngathula nje waphela unyaka wavuka umalambalweni imali yaqabelesana amazwina wangabona abantu bowayesunemali leyisindaba kule nguzi sakubonayo ngakunikela mhlawumbe nomusa babone imali kanti incele izohlela inkinga wathi nceko awukwethu wazi kwethu awumsize nalo usizo umkhalile athi wakhipha kweshumi manje ngathi ngicala iBhayibheli lithi ngingangitshenge bamfuna ukuba nanke amafuna amavesi iBhayibheli tungagezela kuwe awukuwo ngifuna ukuyizwa into eyinjani ehlangene nexakeni hamba ngeenyawo nje unayo imali namhlanje ngonke imfuzo yakhipha kweshumi waqaleke imali umuntu akahlala exakeke njani akashafike nemali njani imali yabiphela ibihamba yabonga lokho nemali njalo ephaketheni umlungu samqhatha ngommese kaMfundisi Ngcobo wasida bawukhiphela ngaphandle mengeke bambeka phansi ngommese ayikuthandaza izaba beyikhuleka zokuhleka zokuthela Jesus zisho ngalathi indaba umlungu akaphuma nani yazowaja ngempela yakho iphathe uyibeke lapho isho anything enzeka qala ngawo usika ibhande ube sosikela abanye imoto sesagidala samba nayo omunye naye afuna ufasa welifasilela ibhande imoto yakhe lo wamaka nje wathele baba ngezendawo imshini
esebalekani ngoba phezulu washaya fastela washiya phakathi wasehlala phezu kwamasondo ethi mina ngibonakala emotweni ngibozwe impahla ngene phansi yabenza bamemeza mfakeni angizwa bakude dana ezakhona hey uzibina la kuduvela ngakuba ngiyasangana ukuthi ngimela konkinga so ngaphezulu samshila ebambeleka ebantwini abantwana ube khona meso siza ngalezo ndlela enjalo kodwa ngafasa mkhaya funda kasiya zephele awala ngifuna phela umsika kuzimali Ufunda bazalwane. Ngokunjalo nomoya uyasisiza emthakathweni bethu. yayizindaba ukuthaka ngiyafuniza noma ukufikayo ebusuku yakehlula umuntu ukusiza uma ungenawo usizo bakhe uthi uJesu ungenawo umuntu usizo wakhe uyathandazela uyakhulekela ngokuze lapha baba umoya ngcwele uhlehlile ngiyawuza nje akekho kimi xolo ngivulela angesona ngenxa yetethisi uyabaleka umoya ngcwele ukuthi awukwakhendele ngcwele kodwa sisize emthakathweni yes Ngokuba asikwazi esingakucela nawo ngokufaneleyo. yes wena uyaqalekisa uyabulala lapha umthandazo wenza konke umoya ngcwele ufika direct kahle uNkulunkulu ayibeke right that is why ungasathandazi niyaqhubeka that is why umthandazo akuyona eShukulu plan yakhe umoya wengcwele uqhubekayo uwazi ukurearrange umthandazo wakho nampo umuntu owangihlupha bishop nangekesonto Jesus my God uyabonelela baba enayithe inhlupho emsebenzini inhlupho nasesontweni awubi nawo umthandazo omuhle onjalo umusalo lenzenza inzenzi ingelo seyiphethayo ake ngisize futhi ngikhuluma bishop ingane yenza kahle iyathandeka ingane yenza kahle njani uma ufuna ukuthandeka yenza kahle umzali wakho ubonke uzokubiza kanjani nginengane la khona ukuthi mangiyibiza noma ithunga iqala iphendula imuzi sefuna ngiyithathe ngempanga khona ngokufuna ngiyakhala ngani yashawa ibasana fundisana ingane ifundiswa ngayo ingane musuthi ukuthi ingane la dokotela ishaya bavona lihithi nalo khulisa ingane khulisa my bag yewa fundisana ingane uyazi safika umuzi madoda lapho abanye awwenze uyazi isikhathi sihlezi la ingane sizochaza zakhona abantu abadala uma amadoda ehlezi unkosikazi uyasuka hamba namanye amankosikazi hayi baba ikheza shithi wini ishule uphendula baba hey thola ngale ekishini nengane masefika umfundisi nomnumzana omunye ingane ziyake uma kudliwa abantu abadala ingane kantshela nengane encane elithanda futhi emantelesha phezu ngale ngesilisa uyithi lalela yazi sahlezi ncema siyalungisela lamakhekhe sakuba la marketing ndawo otshani la betheba lokho mgababa lawo umntelo kethu lawo otshani zibile lapho lezi zibile abathaka elambi zosana awethanga washuthi siyaxoxa la ebefuthi kabu ukutana ungathi ngabona izamothothi wakhamba khona ekhe yabona konti nama uja ukuthi sengwelami wathula nani khona ngale Ngokunjalo nomoya uyasisiza emphakathini bethu. Ngokuba asikwazi esingakucela ukufaneleyo. Kodwa umoya uqobo usikhulumela ngokusibulela okungena ngiyisela umoya ngcwele osibulela abasabana pray without ceasing khuleka ungakhathali khuleka njalo nokubheka khuleka umoya ngcwele uzoqondisa phambi kaNkulunkulu awuthi secretary sengihamba ngekhaya manje besana ngingane ngane ungayishaya keyboard le bakhe ngizobese ngabaleka ngakho
Akangishoni. Sayi. Sakusuhlala. Angishoni phela manje awuthuthetha. Oh ya. Ngizokuphi good bread.